pandemic. We are the whole world, South Africa, and amadoda iwona azibulalayo. Abulala amakhosikazi abo azibulale bona. Balimela abantu balimele ngisho einkonzweni. Bazi einkonzweni they are bleeding, they are oozing. Ungababona bekhala wena thinking einkonzweni kuno Holy Spirit kanti they are bleeding. Baphume singakwazi ukubabona thina as church leaders ukuthi lo muntu ulimele. Balimele be driver ithi insizwa kumina Khanyi was one of the radio stations. Ithi I'm driving a truck ekuseni nje ukukhuluma irobot li green kodwa mina ngilibona libomvu. The truck ithwele inqola elashini. Athi ngineyinkinga enginazo ekhaya. Kunalezi ingozi ezikhona la emhlabeni zikhozwa umuntu engaboni yena bese ukwesinye ispirit. Abantu abalali ke bhutama ebusuku ngo12 akungena uzobona abantu ma social media bahlezi ba online yini babala amakapa babala usilinga ama problems omunye akazi uzorenta ngani omunye akazi ukuthi ingane esikoleni omunye uhole nge15 nge16 igcina imali izithi hello ekseni tese bye akusekho manje abanye bagediswa ngomashonisa abanye ngama in-laws kuningi. But today sizokhuluma ke ngomuntu wesilisa, sizokhuluma ngendoda, sizovusa amadoda emathuneni, sizobuyisa isithondi sokuthi indoda nayo iwumuntu, indoda is a human, indoda nayo iyafuna ukulalelwa nokukhala, indoda nayo inezinyembezi. Amadoda amaningi ashonile, alimele, afe ethangelwe izifo because aqinisela atshelwa ukuthi indoda ayikhathi. Sitshelwa ugogo esingamazi nomkhulu esingamazi ukuthi lo khokho waye kuphatha indoda ayikhali. But thina amadoda amanje awivision ka2030 azokhuluma, azokhala, azoxoxa ngesimo saso. Sizoqala thina isigongo sethu sokuthi sixoxe ezamadoda. Sikhaluma ngenye indoda eshayekile man, musu celebrate njengamadoda, khuluma njengendoda. Lesicheckaneni bafowethu sibe worried umunye mangabe singamboni ukuthi kwenzakalani. Engathi mayivuka ibulele ekseni bese siqala siyimplementela sithi ish yazini ukubuza bani nga I was there because siyasabana njengamadoda, siyahlekana. Uma uzoqala ukukhuluma ngezimo zakho, uma ukhuluma njengendoda bangathaga indoda enjani ekhulumayo, indoda enjani ekhuluma ngezimo zakho. I've been there in that situation where I was told ungakhali ngingakhulumi, I'm a tiger. Ngase ngibona ukuthi yazi ngikhulumela nami, ukukhuluma zakho ngisiza. Mangikhuluma abantu bawenza ijoke, yazi babe joke nje esontweni, ugcina sebetrend abantu ngangabona as the best thing. Kungcono ngife, kungcono ngizibulale, ngiyela kunomndeni wami. Each and every day my brother I look at myself ukuthi mingake imphefumulo engiyisebayo as I'm talking to you ukube ngazibulala. Mangaka amadoda esowancwaba kusasa nezinsizwa ezizibulale isibusiso semnyama not knowing ukuthi breakthrough yabo seyikhona. Kwangathi bafethu singayivala lento yezimo wonke umuntu yashayeka, sishayekile ngendlela ezahlukahlukene kodwa fanele sivuke siyibuthe. Asingavumi lo moya usitshontshe ozoqeda ngathi. Uhulumeni ke uthi asibheke umuntu wesifazane, sibheke nokukhuliswa kwengane nokuvikeleka kwengane yentombazana. Mase sibuza ke sithi uhulumeni thina ke njengamadoda usibeka kuphi nabafana abancane. Yilento efanele thina siyisukumele singabadoda, sihlangane senze isigungu sethu ukuthi uhulumeni uthe umuntu wesifazane nengane. Iqiniso madoda